obaba abantu abasha ngiyabingelela no Sunday School egameni lika Jesu. Haleluya. Igama lami ke mina ngumfundisi uThuli engwaka Mazibuko. Ngisindisiwe bazalwane, angikuveze lokho ukuthi ngomusa nje ngisindisiwe. Haleluya. Ngoba iBhayibheli likuveza ngokusobala ukuthi insindiso singezibonge ngayo ngokwethu ngoba iza ngoKristu naye esenzela umusa. Haleluya. Yikho athi umpostoli Paul anginamahloni ngevangeli ngoba aliwona wami amandla kodwa lingamandla kaKristu. So ukuma kwami lana angimile ngamandla ami kodwa ngimele ivangeli eliza ngamandla kaKristu. Haleluya. Ngizoshumayela nje kafushane bazalwane ntambama. Sizovula incwadi eyompostoli uJohane yokuqala. That is u1 John. Sizofunda chapter 2. Sizofunda uverse 1 no verse 2. Ngazi noma ukhona ongangifundela yini bazalwane, ngibuye ngabonisisi kahle makunje. Chapter 2 verse 1 and 2. Bantwana bami, yini lokwele lokhu ukuba ningoni. Kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo. Yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Amen. Baba umuhle, akekho uNkulunkulu njengawe. Sibonga ukuthi izwi lakho linamandla. Obuthakathaka namhlanje uzolanda amandla ezwi. Baba siyonqoba noma sesilele. Alikho iphupho la siyophupha sahlulwa khona ngoba sihambi ngokwethu kodwa sihamba ngamandla ezwi. Lord, we thank you, siyabonga. Singabonga sithini ngoba ufanelwe izibongo. Take all the glory in Jesus name. Amen. Haleluya. Uthi ke uJohane bazalwane, uthi nginilobela lokhu ukuba ningoni. Uma ngabe uyilandelisisa okanye uzama ukuthola iminingi yokuthi nginilobela ukuba ningoni. Haleluya. Okusho ukuthi isizathu okanye enginakho noma engikufisayo ukuthi ke ningoni ngoba uthi uNkulunkulu yibani ngcwele njengalokhu nami ngingcwele. Manje sengiyanilobela ke mina ngoba ngifanele ukuloba ngokwasifiso sami mina Johani ukuthi nina ningoni. Mase mayelsa ehlenzansi uthi kodwa ke noma senonile into yenza ukuthi kube nokodwa mfundisi lapha phezulu ku chapter 1 uthi uma ngabe sithi asinasono siyazikhohlisa singomqambi manga senza noNkulunkulu ukuthi unamanga ngoba akunakwenzeka ukuthi umuntu angabi naso isono yize bekuyisifiso ukuthi ningoni kodwa akunakwenzeka. Usathi okay, uma ngabe sekunjalo ke yazini ukuthi sinommeli. Bazalwane, senonile yazini ukuthi sinommeli. Hayi ukuthi mina kodwa sinommeli. Akusho ukuthi sigwelelana munye ummeli. Ngiyambona mina lo hamba mfundisi uyamkhokhela imali ebese yakrepresent ecourt athi my client is innocent. Bese yabuza at what happened to innocent until proven guilty. Ngiyambona loyo ukuthi mangabe bekuvukela ngobufakazi. Nkosi yami. Ngiyambona loyo
ngiyambona loyo ngiyambona mangabe sekuphenqwa incwadi thiwa lo njengoba umbona unje azwakala ethi objection my lord my client akakwenzanga lokho ngiyambona loyo ngiyambona loyo othi mangabe ufika athi hlala phansi and let me handle it kugcwele abantu bebuka ngiyambona loyo into eyenza ukuthi ngibuye ngaye ukuthi uyahluleka usukhokhile usukhokhile inyanga nenyanga uyakhokha isikhathi nesikhathi uyaqaleni uyakhokha ahluleke ukhokhile kuthiwa hide the court finds you guilty. Nkosi yami nihlale naye phansi wabhala wakubuza waphendula wakutshela waphendula wakhokha wasabatha wakhokha kuthiwa the court finds you guilty and you are therefore sentenced. Usukhokhile nyaka ngemnyaka ukhokha, but now kufika isikhathi sokuthi usentence to iminyaka emingaka in prison. Hayibo, in prison ekhona umkhokhelile and akana kwenza lutho mase kuthiwa the court finds you guilty akasenawo amandla. Kodwa sinommeli thina, ngithi mina kodwa sinommeli elithi izulu kaNkulunkulu waba inhlawulo yena, akhokhanga thina, waba inhlawulo yena ukuze noma ngabe thiwa icala salifuna ukugojela angaveza ubufakazi obuqoshwe ngezithombe kodwa veza amanxeba. Athi objection, Your Honor, my client is innocent. Kungakhuluma imali ukuthi my client kodwa khuluma ubufakazi kushamanxeba emzimbeni. Nkosi yami kushimbobo zeyibhekile sithi objection, my client. Sinomeli noma sesonile thina sinomeli. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwake kwalethwa kummeli, kwalethwa unkosikazi obanjiwe uhamba nequlu limgquba phambili lizomangala thiwa nango ubanjiwe ephinga vele ukwenzile inkinga kwakuthi uletha phambi kommeli. Nkosi yami ulethwa phambi kommeli. Mina ngisho ukuthi noma ngabe kuthiwa khona wayevuma phakathi kwabo athi nami nginecala wayezamdonsa athi mana ngapha. Lithi iBhayibheli waloba nje phansi wathi ongenacala akaqale amkhande ngamathi akakhulunyiswa izinto eziningi, ukhulumiswa ukuthi ummeli and uyawazi ama-clients ukuthi enze njani. Ukhulumiswa ukuthi ummeli ongenasono aqale yena qala emqondweni wakho uyazi ukuthi alikho nelilodwa kuma-clients ami elingama lona lithi lona linaqala. Yimi ngedwa iwundlu elahlatshwa ngingenaqala. Kulaba akekho noyedwa. Ongenalo nje icala manje. Lithi iBhayibheli bahamba one by one, bamuka one by one. Ngimthanda mayisebuza babi abamangaleli bakho akabuza ukuthi ukwenzile noma ukwenzanga.
baphi abamangaleli bakho? Lithi iBhayibheli waqalaza abasekho wathi nama ngikulahli nekala. Hayi kwasokushoda ukuthi yize ngazi ukuthi ulenzile kodwa angikulahli ngecala ngoba mina ngiwumeli. Kwasengathi singathatha umeli sisela sithatha nje umeli ongakhokhelwa okukhokha yena. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wakwathi uPaul, is it Paul mfundisi? Lo wathi ngithe sengimile phambi kwejaji ngathi ngiyaqalaza abe ngihamba nawo ngoba kuyenzeka niye nonke ecaleni niye nonke niyokwenza icala kodwa uthola ukuthi seliphumela ngawe lisale ngawe uthi uyaqalaza obuhamba nabo. Hayibo, sonke nje besilana kodwa manje ngoba fanele ukuthi kusale ngawe zonke izithombe kuthiwe bukani thiwa nimbona nje kodwa besihamba sonke Nkosi yami kodwa manje sekusela mina. Lithi iBhayibheli waqalaza abekho bonke abekho. Ngimthanda mayisethi but the Lord. But the Lord, umeli akazi ukuthi wahlala nami cha, but the Lord stood with me. Wama nami ngoba uma nathi sebehambe bonke abe nathi icala seligwebo wedwa abe nawe ebusuku unembeza usukulahla abe nawe. Ame nawe sabesho kuthiwa kodwa uyakholwa mbukeni ukuthi wenzani. Ame nawe, ha Nkosi yami thiwa kodwa uyakholwa ingane zakhe bukani. Ame nawe, sinomeli. Bengizosho njalo ebusuku ukuthi kodwa sinomeli. Lithi iBhayibheli waba inhlawulo yezono zethu, hayi ezethu sodwa kodwa nezezwe lonke. So bengizothi ntambama noma ngabe kuthiwa uyazazi ukuthi uhambile washayeka and then wasuyibukela phansi nje ukuthi nasendlini kaNkuluNkulu angisadeserve kuya khona, hayi unomeli. Ngisho ngoba mina mfundisi kuye kukhuluma abazalwane bakhulume la emadlebeni akho thiwa wena unje awufanelanga kodwa cha umeli. Uthi umeli ngenxa yegazi lami, you qualify ngenxa yegazi lami. Washo njalo omunye wathi hey abazalwane basijaja ngathi izono zethu zihlanzwa ngegazi labo, which is true. Hallelujah. Kodwa bengizosho nje ntambama ukuthi sinomeli thina. Bazalwane ningizwe kahle. Uthi uJohane ekuqaleni nginilobela ukuba ningoni. Okusho ukuthi the mandate is not to sin. Ngoba bazalwane igrace ayiyona license to sin. Ukuthi unomeli akusho ukuthi every time you must go to sin. Ngoba wazi ukuthi unomeli cha. Nginilobela ukuba ningoni kodwa ngoba kuyenzeka ke niqhuzuke yazini ukuthi ninomeli kodwa the mandate is not to sin. Hallelujah. Ngicela sisukume sime ngenyawo mfundisi sizosondela. Nginilobela ukuba ningoni kodwa ke masenonile ukhona ummeli. Ungetshele mina, ungetshela befundisi ngoba kunezo nobuye usabe nokuzisho. Yazi wone uze usho na ukuthi awema
ngempela yini usabe ngisho ukusisho but kunomeli angeke azasho ukuthi ukwenzeleni kodwa ngegazi lithi iBhayibheli lihlanza zonke athi noma zibovu hawu mina ngiyayihlanza sibe mhlophe ngisho kunaboya bezimvu sinomeli. Hallelujah sinomeli sondela mfundisi. Sishela izandla. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Sishela umfundisi izandla egameni lika Jesu. Sesiyathandaza abazalwane. Ngiyasibona le speaker abazalwane. Le speaker sishokwe ilento engenzansi. Mangafike ngingene ngaphansi kwale speaker ngithi kanje. Umuntu obona lento eshoke le speaker angeke asho ukuthi nginamandla ngoba ngishoke into eyimele vele. Ayibonga inkosi. But uma le speaker siphansi bese ngiyasiphakamisa abantu bazothi hey unamandla makubani ngoba ngisuse phansi. Lo mmeli ngimthanda ngoba akakushoki ngoba unamandla. Uyakuyeka uma usenamandla. Uma impilo isikushayile akuthathe phansi akubeke endaweni ephezulu ngoba yena yedwa unamandla okuphakamisa ababuthakathaka. Uyena lo mmeli owavusa uLazaro kwabafileyo. Uye loyo mmeli owabonakala kuShadrach noMeshach esithandweni somlilo. Ungummeli okwazi ukumela wonke umuntu okholwa nguye. Yini ezokwenzeka njengoba kule nkonzo? uNkulunkulu uzokuthatha phansi. Ukubonile ukuthi ukhathele, ukubonile ukuthi ufrustrated, wasekuthumela kule ndawo. Wathi I'll lift you up. Ngizokubeka endaweni ephezulu. Mzukwane usewuphezulu ungamkhohlwa uNkulunkulu. Bengizosho njalo ungamkhohlwa uNkulunkulu mayesekuphakamisile. Ungamkhohlwa uNkulunkulu mayephakamisa abantu bakho. Ungamkhohlwa uNkulunkulu mayephakamisa abazukulu bakho. Uzungamkhohlwa lo uNkulunkulu ongummeli. Ngiyacela ke ngingathandazi ngikuthandazele ngoba usulizile ngifuna ke sithandaze sonke sithi mmeli ngiyakubonga. Mmeli ngiyabonga ukuthi wahlawula. Ngiyabonga ukuthi ayikho inkokhelo yanele eyingakhokhela ububi bami kodwa ngibonga ukuthi wangihlawulela. Ngicela uvule umlomo wakho bese ubonga ummeli owakuthenga ngegazi lakhe linamandla. Baba siyabonga. Awu akekho umuntu okule ndawo othi mina angizizwa ngilahla unembeza kwesinye isikhathi kodwa into emenzewa kule ndawo ingoba noma unembeza usilahla kodwa wena wedwa uyasimela umela indaba yethu. Baba siyabonga namhlanje ntambama that you've spoken izwi elinamandla ukuthi noma sesonile kodwa ukhona ummeli. Sizomemezela nakule ndawo ukuthi ukhona ummeli. Igama lakhe uJesu Kristu onamandla okumela indaba yomuntu. Baba siyabonga sikunikeza udumo and we magnify your name in Jesus name. Baba ngiyathandaza abagulayo ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba wethu ongcwele abaphelelwe ithemba banika amandla ngegama lika Jesu. Abaphoxekile naba disappointed Baba wethu heal their soul ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Shall we ongcwele izandla one more time? Thank you.